Bonani bantwana bakaNkuluNkulu, uJesu uyanithanda, igama lenkosi uJehova malihlonishwe. Masithole izwi ngokukaLuka 15 verse 32 uthi, kepha simelwe ukujabula sithokoze ngokuba umfowenu lo wayefile wabuye waphila, wayelahlekile sewatholakala. La amazwi esifaniso sika Jesu. uJesu ukhuluma ngendodana yolahleko lana uma sibuyile ubaba wendodana yolahleko lokhulumayo. Uyabona abantu uma belahlekelwe ilunga lomndeni kuye kube buhlungu kuyibo, belifuna ilunga lomndeni babe nokuthuka ukuthi kungenzeka ukuba sekefile, baze bancame ezinhlizweni zabo bathi okungenani uma singathola noma umzimba wakhe, uma singathola noma amathambo wakhe sikwazi ukuthi siwafihle. Lokho kusho ukuthi induduzo ayibikhona, ukuxola akubikhona uma umuntu engaziwa ukuthi washonaphi, uma elahlekile noma ethunjiwe la ethunje khona. Abakibo bemfuna, abamzalayo abazali bakhe bemfuna, abamthandayo bemfuna. Kanjalo ke nakuNkulunkulu kunjalo, kuba buhlungu ngalelo hlobo ukuthi uJesu uma efuna umuntu wakhe odukileyo noma olahlekile, kuba buhlungu kuyena ukuthi uma nje engathola nanokuthi isidumbu sakhe. Ingakho izwi lapha lithi ubefile kepha manje useyaphila. Usho ukuthi ngalesikhathi elahlekile, ngalesikhathi engekho emehlweni kababa wakhe, ngalesikhathi umuntu kaNkuluNkulu engekho emehlweni kaNkuluNkulu, edukiswe uSathane, ngoba umdukisi uSathane, ngaleso sikhathi usuke efile phambi kwaNkuluNkulu, usuke efile ngokwasemoyeni kaNkuluNkulu, ngoba umoya kaNkuluNkulu usuke sungasaphili, uthando likaNkuluNkulu usuke sengasaluzwa. Ngaleko ke kusho ukuthi usuke sekefile. Ingakho ilisho izwi ukuthi bekefile kepha sekeyaphila, bekelahlekile kepha sekwatholakala, ngoba sebuyile. Ngoba lo muntu ufikelwe yinto eshoyo engqondweni yakhe ukuthi ukuhlupheka kwakule ndawo engikuyona akufani nenjabulo esekhaya, ngoba ekhaya even nabaqashiwe ekhaya baphila kamnandi, abaphili njenganami kule ndawo engikuyo eyokuduka, ngoba akumnandanga esogweni, akumnandanga kwaSathane, kepha kwaJesu kumnandi, kepha kwaNkuluNkulu embusweni kaNkuluNkulu kumnandi. Yilapho indodana yolahleko isisho khona ukuthi ngiyakusuka ngibuyele ekhaya, ngifike ngisho kubaba ukuthi ngonile phambi kwakho, futhi ngonile naphambi kwaNkuluNkulu, angisafanele ukuthi ngibizwe ngokwendodana yakho, kepha kufanele ukuthi ungenze isisebenzi sakho. Uyabona kuJesu ufanisa le ndaba yokuthi yindaba eyenzeka kuNkulunkulu leyo, ukuthi uNkulunkulu uyajabula ke umuntu wakhe uma sebuya, umuntu wakhe uma setholakala, kuba khona injabulo. Ingakho ethi makwenziwe injabulo, makujabulwe. Kuyajabulwa ngoyedwa ophendukayo. Uma uphenduka ezindleleni zakho, ubuyele ezingqondweni, ubuyele ukuthi kumele ubuyele kuNkulunkulu wakho, ukhonze uNkulunkulu wakho, uzinikele kuyena, uyajatshulwa uNkulunkulu, kuyajabulwa ezulwini la kuhleli khona uNkulunkulu. Abakezulwini babizwa njengezingelosi, bonke abakezulwini bayakujabulela mntaka baba, ngoba izwi liyasitshela ukuthi emhlabeni kubi, abasezulwini bafuna ukuthi thina sihlanganyele kanye nabo ezulwini. uJesu meshumayela ezulwini, ngoba uJesu uyashumayela ezulwini, uyabatshela ukuthi ngizobalanda abafowenu, ngibalethe la bazoba kanye nani la. Umeshumayela ezulwini, inshumayelo kaJesu uyabathembisa ukuthi sizolandwa la emhlabeni, kulomhlaba onzima omagada ahlabayo. Kepha ke uJesu uyasithanda, ngoba uJesu uyasifuna njengomalusi wethu, umalusi wethu osifunayo. Masizwe ke ngomalusi ukuthi wenzani yena umalusi. Asiye kwincwadi kaMateyu 18 verse 13. Verse 13 uthi, athi uma eyithola, ngiqinisile ngithi kini, uthokoza ngayo kakhulu kunangezingamashumi ayisishagalolunye nesishagalolunye ezingadukanga.
Ubani lo sikhuluma ngaye? uJesu. uJesu ushilo kithi ezwini lakhe wathi yena umelusi onikela ngempilo yakhe, enikelela izimvu zakhe futhi zimazi ngephimbo. Iphimbo lika Jesu siyalazi lihlala likhuluma kithi liwumoya oyingcwele ocwebileyo kaNkuluNkulu, ilona ekumele silalele. Lalela ke kodwa umelusi lengikhuluma ngaye ukuthi izwi lithini, lithuma eyithola eyodwa ebeyidukile, qamba eseshiyile lezi ezinye eziyishumi nalushagalolunye lezo azishwile, kusho ukuthi u99 awushileyo uthokozela leyodwa ayitholile, athokoze ngayo ukwedlula lezi bezingadukile. Ngisho bani? Ngisho uJesu mina, ngoba uyena umelusi, uyena ofuna esidukileyo, uyena ojabulayo, uyena othi uma seyitholile abize abakezulwini ukuthi ajabule kanye nabo. Ngoba nidlala lithi le mvuma seyilahlekile, ubizo makhelwane azojabula nabo makhelwane. Ngani? Ngemvu eyodwa etholakele ebeyilahlekile. Ngakho ke ngithi kuwe ke uJesu uyajabulela ukukuthola uma ulahlekile, nanoma ubani olahlekile uma ephinde ebuyisana noJesu, okanye uJesu ebuyela ukumthola umuntu wakhe bedukile, ngokuthi umuntu wakhe ezwe iphimbo, eze izwi lika Jesu uma lishunyayelwe, ezwe ukuthi lento yinto yasekhaya, abesefuna ukuthi ahlale kulento, afuna umnikazi walento, afuna umelusi amthole owakhe. Mase emtholile ajabule nabasezulwini, ajabule nabomakhelwane bakhe, ngoba abamakhelwane bakaJesu abantu abakezulwini, ushilo wathi umama wami nobaba wami kanye nabafowethu nabodadewethu yilabo abenza umyalelo kaNkuluNkulu. Ngakho ke uma wenza umyalelo kaNkuluNkulu, umfowabo kaJesu, umngani kaJesu, umakhelwane kaJesu, ngoba wenza okulungile, uthokoza nawe. Mina uma ngibona umuntu obeyisoni ephenduka ezindleleni zakhe, ngiyajabula mina ngisemhlabeni, kanye noJesu ezulwini uyajabula, nabasezulwini izingelosi ezisezulwini nazo ziyajabula. Lalela ithi ngifuna ukuzwisa lona leli verse ngokukaLuke 15 uverse 10. Uthi ngithi kini, kanjalo kukhona ukuthokoza phambi kwezingelosi zikaNkuluNkulu ngesoni sisinye esiphendukayo. Ngesoni sisinye esiphendukayo, kusho ukuthi isoni esizodwa esiphendukayo kuyajatshulwa ezulwini. Abahleli noNkulunkulu, abasilinde ezulwini, izingelosi zasezulwini zijabula ngoyedwa othe waphenduka. So ngiyacela mntakababa ukuthi awuphenduke nawe ukujabulisa uNkulunkulu ehlezi ezulwini esihlalweni sakhe, ujabulisa uJesu njengomalusi wakho, mvuka Jesu, ngoba uyimvuka Jesu ethandwayo, futhi uJesu ayinakekelayo, uJesu ayikhokhelele emadleleni ahlaza. Ngobusho kanjalo uDavile uthi ungikhaphelela emadleleni ahlaza. uJesu okhaphelela abantu emadleleni ahlaza, uJesu ophuzisa abantu amanzi acwebileyo. Woza kuJesu akudlise kahle, akunakekele, futhi ezilimeleyo uyazibopha, futhi ezinamazinyane uyawathatha amazinyane awabeka esifubeni. Mntwana kaNkuluNkulu, woza, uyafuneka ekhaya, kunenjabulo ekulindile ekhaya, kunenjabulo okumele uyinike abasekhaya. uNkulunkulu ufuna ukujabula ngawe. Awubuye kule ndlela osozinikele kuyo, okuyindlela yokufa, indlela kaSathane elithi izwi, indlela eya ekufeni inkulu. Baningi abahamba ngayo, kodwa ekuphileni incanyane bambalwa bahamba ngayo. Awubuye uze endleleni encinyana, kodwa ukuphila kule ndlela encinyane engikubizela kuyo. Uyakubiza uJesu mntakababa, uyafuneka ezulwini, izithunywa zasezulwini zikulindile. uJesu uyakufuna. Kuloko kumele kubuye engqondweni yakho, ngoba nonyana wolahleko wabuyelwa ingqondo yakho. Ngicela ukuthi uyibuyise mntana, uyiqoqe mntana kaNkulunkulu, ubheke le ndaba kaJesu esikhuluma ngayo, ukuyinike le ndaba esikhuluma ngayo indlebe, uyilalele, uyizwisisise, ufuna ukuyenza uyenze ukuze usinde, ngoba le ndaba yokusindisa umphefumulo wakho, eyokusindisa impilo yakho, yengomuso lakho. Ngayo le ndaba ngiyakubiza kaJesu. uJesu uyamthanda umuntu, uJesu uyamnakekela umuntu, ingakho anikele ngempilo yakho ukuze azuze
ukuze impilo yakho impilo yomuntu wakhe. Uyathandwa uJesu, uthando likaJesu lelo engikhuluma ngayo, uJesu oluthando, uJesu onothando. Unomoya okhona emhlabeni, umoya wakho ongcwele. Mntaka baba, sondela kule ndaba engikubizela yona. Awusondele ebandleni likaNkulunkulu, awusondele nawe embusweni kaNkulunkulu. Uyakubiza uJesu, ukulambela uJesu, ngoba uJesu uhlutha ngomphefumulo womuntu ophendukayo. Awuphenduke ezonweni zakho, ngiyacela mntaka baba, ngoba uJesu uyakuthanda, nami ngiyakuthanda, siyakuthanda nje sonke, siyakuthanda mntaka baba, uyathandwa. Buyele ekhaya, buyele endlini kaNkulunkulu, ngena nomukakazi ungene, ngena ngalomnyango wezulu okuwumnyango kaNkulunkulu. uJesu uyakuthanda, uJesu ukhona kwizindawo zonke, nala ukhona khuluma naye, umtshele konke, umtshele ukuthi uyazinikela kuye, uyakuthanda. Makube kuhle, uJesu ekwenza kahle njengamanje kuze kube phakade. Amen.